lulu ade sihamba namabululu la simosha imali zeingane zethu zidla ingcanga kanti ingcanga zidla nje ziyovotela iMK odoti sihamba abantu sibadabukela kanti abantu baya kuiMK rubbish doti. Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel eMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi ungenze iqiniso ukuthi ke uyachofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta kule video yanamhlanje. Nganza kwethu kule video yanamhlanje ngizokuzwisa ama voice notes abelokhu ke zungeze enkundleni zokuxhumana amalunga ke eqembu thizeni leze politiki abekade ke khala ngokuthi ke basize abantu labo bantu ke bajike babajikela bahamba ke bayovotela leli linye iqembu kanye bahamba bayovotela amanye amaqembu bangabe besalivotela lele linye ke iqembu kanye bengabe salivotela leli iqembu belikade ke libasiza. Ngihleke ke ngaze ngacishe ngamile intshebe uma ngabe ngizwa abanye bethi ke abasezokuqasha abantu emsebenzini omunye ekhala ngokuthi ke ubenikeza isalukazi amaveji kanti isalukazi angeke size silivotele ke leli qembu. Ngicela nje ukuthi uyizwele le video bese uqedile ukwenza iqiniso ngokuthi uchofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta. Ngiyabonga. Ya ma comrade yonke into ekuthiwa isalukazi isala kaje no more indaba ukuthi khona into abazoyithole njengokuthi mhlambe ekupheleni konyaka sizohambisa amavosha ama comrade awethu azohlukaniswa ama comrade akho salukazi sakhona sathola ivosha akho umuntu we-EPWP osazosebenza ayixoshwe zonke lezi zinto bafowethu mani ngoba ziyasisabotage. Strange ngempela, that's strange wehlomuka, that's strange ngempela, ku-strange amaxoke besihamba nawo edla imali zeingane zethu sikhipha noma yini. Hayi ma comrade naze nayibulala ibranch nafika nazobulala iKenan Shandu yakhiwa kanjena yakhiwa ngenyembezi yakhiwa kabuhlungu. Kodwa ngiyakhuluma nani weingane ngithi laba ababetray iANC lapha amathambo odube no Shandu ayanyakaza against you. Ngiyamtshena anginiqanganisi kodwa ngiyanitshena ngithi lokhu enikwenzile ngoba niphakathi kuyo yonke le nishinishi nincolile rubbish. Uqinisile wegasa ixoki nebululu liyohlala liyibululu ade sihamba namabululu la simosha imali zeingane zethu zidla ingcanga kanti ingcanga zidla nje ziyovotela iMK odoti sihamba abantu sibadabukela kanti abantu baya kuiMK rubbish doti. Hey iyabhluka inhliziyo yami mama Mcele. Iyabhluka inhliziyo yami mama Mcele sehla senyuka mama Mcele sikhipha imoto sikhiphela lezalukwazi zase 93 zithi ziyovotela iANC kanti sigijima ngeimoto zeANC nje soxhashazwa izalukwazi ziyovotela iMK. Hey angikaze ngiyibone into enje sazakhohlakala izalukwazi kodwa uThixo uzobona sesiyifide sayifida lezalukwazi e93 khona ngisho bengisigijimisela ama food parcel mina ngisigijimisela yonke into ngisigijimisela ayikho into bengasinikiyo la lesalukwazi udoti wesalukwazi ngisinika ama veg lapha eANC ngintshontshe officeini la councilor ngihambise ngisifide kanti sisifidela iMK. Hayi ngiyababonga ogogo ngiyababonga what 93 ngisisuthi wona kuthi angife izinja zogogo. Guys ngeke ngeke guys sibeka kanjani la guys sibeka kanjani la sibeka ngaka yo from February guys usuku sibeka kanjani no bafethu